not going to be long, only very, very short. Amen. Thank you for Zushiri, Upaga's Baptist. Really, it was not an easy journey. And in few weeks back, school be in there and like, that's where Ulungi Leon. The season just hit me, Chila. Amen. So, a few weeks back, me that so, Atulungi Leon. I'm not going to Now, these are the testimonies. We go through pain. Bishop Mala, she spoke so well. Thank you very much, Bishop. Amen. Hallelujah. Amen. Alice is born. And we thank God with just being our society. That's why we are standing. Amen. Who is it? None of them are but I will be. Alice is nature. Amen. Now we thank God. That's why I just want to see release of every time, whenever you lose something, you need to give. Yes. I was speaking about marriage, but I need to start here. Every time when you lose this pen, it's useless to you, but you need to give. Amen. Amen. Sometimes umuntu ulahlekelwa yinto ayibalekanga kuwe kodwa kuyibalekile. Umntana wakho anonodolo wakhe ambiza ngopapiki. Kede ulahleka upapiki. Ungathi sokuthelela omunye ngosiyafana. Then impetha sesopapiki. Nikeni isikhathi agive for upapiki wakhe. Nimtshotha upapiki ulahlekile sesilethele omunye upapiki 2. Ningasolo on foster nipayafana abafana. Amen. Now la ukufeni kuna ngizobala as simple. Kuna what we call unresolved grief. Ukuthi ulahlekelwe kodwa usengakadlulwanga kulento ilahlekele unresolved what grief. Number 2 efuna ukuyibala ilesibiza exaggerating grief. Bishop said something. Uthe sometimes mawuqeda ukulahlekelwa mhlambe unale mpahla yalo baba solo kuyibambile kuye. But kunabantu aba exaggerate. Sengathi uyephelo lahlekelwa abanye abalahlekelwa. Konke la ufika khona bazona ngibona nje umfelokazi mina. Mina umfelokazi mina. So I exaggerate manje. Amen. Number 2 kune delayed grief. Yini delayed grief? Uqeda ukulahlekelwa indoda nokuthi ubhekane nepain, ubhekane nezimpi zasebukhweni bakho, ubhekane nezimpi zasekhakha. Ubhekane nezinye zezinto ukuthi ufocus kupain lakho. Konke zonke lezi zikusakaundayo uqeda ukulahlekelwa zidelay ukuthi uyofika ku grief yakho. Yena unele sibiza nge-mass grief. Yini mass grief na? Ukuthi ulahlekelwe yinto but it's not socially accepted ukuthi lento ngayikhalela okanye abantu bakubona ukuthi udlule ehlungweni. Angenzi example. Ulahlekelwa i-ex girlfriend yakho oyithanda bathi ishonile basoshadile ingezi ngathi akunazo lezi dalikazi nazibona soshadile manje nomuntu oke wazwana naye makabekala enhlizweni bathi umuntu ushonile indoda yamangala la endlini ngigqoka impahla ezimnyama ngulamakulo wokuthi ushoniwe. It's not socially acceptable ukuthi wena ungathi ulahlekelwe i-ex yakho. Ngiyazwakala bazabani uba nalo sibiza nge-unmasked grief shuthi wena usehlungwini ufihlile so yonke into elahlekelayo empilweni yakho speak because talking is therapeutic. Noma ungalahlekelwa yini ba umuntu okhulumayo ukhiphe le pain usezindaweni ezisoyo kuphilongo la ufuna ukuhlangana nabanye abantu abafana nawe khona abakhona ukukhuluma lento ekhulumayo. Uthi uNkulunkulu makhuluma uthi yakhani a house of refuge.
ukuthi owenza iphutha ngaphandle abe nendawo yokubalekela. Sihlangene lapha phakathi kunamaphutha enzekile empilweni zethu. You are free to speak. You don't have to die alone. Amen. Bese there's what we call a normal grief. Ila ugifa khona normally as a person. Now zonke lezi zinto zixhumaniswa yini na? Number 1, the nature of relationship. Ubudlelwane bonayo nalomuntu nalento elahlekile na. Number 2, a nature of death. Umuntu ogulile wamvula wawuvala akafani nomuntu ophuma ekseni wathi ngiyabuya washayiswa ikari wafa. So wena ungabheki ukuthi nami ngashonelwa nayishonelwe wayena ngapholi sesipolile. The nature of death, the nature of relationship. Ingakho masiyemi ingcwabeni bishop thina siyashumayela uJesu inkosi sibiza ngemvuselelo. Athi agenda yethu yini imvuselelo. Bese kukhona abaphethe amakhula bag bajala ukwehla ibhokisi bayodakwa. Bese ukhona lo lahlekelwe ngoba kune relationship esikhulile. Mina ngiyengcwabeni we church member. Omunye uye engcwabeni umngani wakhe, omunye engcwabeni wendoda yakhe. So uma siphelele i-relationship ebesinayo nomuntu ayifani. So lobuhlungu esizwayo afani. Ngiyakuphinda. Ngifuna ukuthi uma usacabanga ukuyoshada bese ube umuntu wazi ukuthi sowujifile uqedile. Kuna 3 years engamelanga umshadele zona umuntu. Number 1, ungashadi thola ukuthi ubuya kwa divorce okanye washonelwa to settle the score. Ithi amen. Asithi woshonelwe okanye wa divorce ungashadi to settle what the score. Ube ku competition nabanye uthi akuba ngisashonela ngonyaka oyi1 sebaphashadile nakuseyoshada andlule ezidlile ezifanayo. Number 2, ungashadiswa ama-financial stresses to maintain a certain lifestyle. Most of our abuses wabonayo is because abantu bashadiswe ilizwi wrong. Number 3, umuntu oshada naye is not your therapist. Ikmakhelwane. Umuntu ozoshada naye is not your therapist. Ungashadela umuntu salaphe amapheni wakho ufike ukudila ngawo. That is why you must find help. Uthi Bishop makakhuluma la athi you must find help and be healed before you can move on. Amen. I've spent not this week there, the whole week. We're talking about marriage because we believe that we should train young people ukuthi bangene emshadweni bangena bazi. Mamthombeni ngiyanikhuza labo makoti laba embathatha mbabeke ngathi ubashada Saturday nithi yingo nje lenkonzo le akava next ucabanga umshado neikoloto nedecoration. We need to start training them at the early age. Akava next indaba icabangayo umshado. Thina sesiyala kumanenza lenkonzo nomthombeni wena bishop wami senenzela ukuthi nikhuleke nibophe imimoya senze yonke lento manje umuntu normally lento simtshela zona ngevaness nalo umuntu akunanda amfonela kusheshisa siyometha izimpahla not preparing them for 8 challenges or 9 challenges azobhekana nawo emshadweni senizohlala phansi. Number 1, umshado esibhekene nawo ku-2025 i-problem yakhona i-communication. Yini? Communication. Number 2, imishado yethu ku-2025 i-problem ekhona indaba yemali. Ningabona abantu nina babone baphuma boyithuba emsebenzini kubanga imali la nje. Kuwesi lamalanga uthola abomama ngathi baholeni inyanga ukudlula yakababa. Omunye umbuzile last week mase Protea Hotel usemina wathi mfundisi senza njani
umama ahola imali eningi mina ngihola imali encane ngathi simple. Lithi iBhayibheli wena ungumsizi wakho. So usho ukuthi uyakusiza na financially. Wena akabhadala ibond akashimala yakhe yiningi. Akabhadala ibond nekari wena uthenga igroza umnikise bayommasaja. Yena mudadla imali yakho wena uyamkhisa leso sikhathi. Wasolo kuba nestress wena. Wena mawuhola umenzisa amazipho uyamkhipha athi yakhe yiningi. Yakho ibukeka incane. Akabhadala ibond nekari ya qualify yakhe. Yakhe qualify. Bangima. Banga ini? Problem yesithiye bangwayo emishadweni into zocansi. So uma ungazimiselanga bawujwayele ukuncisha loya ungajahele emishadweni ungakazimiselanga phisana ngaloko. Uzodwa ungamthe uzodwa. Uzodwa ungafuni ngozodwa hlala njengoba unjalo. Amen. Uma ujeka ufuna ngozodwa wakho hlala njengoba ngoba masifika ngale mshadweni bayayifuna lento. Ngenzeka ekuqaleni boshade nevila manje uyothola okunye ukukhuthela. Problem number 4 emishadweni esiphethe manje is cheating. Yes. Okunye ukucheata ngikhuluma ngento esimple le stage se-menopause. We are not being taught about certain things. Yeah. Sometimes kunamashukela. Yeah. Sometimes kunanani. Yeah. Omunye aphumele ngaphandle. Awufuni into ebambe eqaleni iphinde futhi. Ngoba uma ungagifanga uzongena lento esibiza ngama unresolved unhealed sexual wounds. Uzovela nalama emotional wounds. Uzovela nale pain lakho la ngaleqaleni. Uvuthuka lo uthi kuye mina phela noJoga mngcwaba bekenza so angeke uqale wena. Agcina umuntu aba nomuntu angamazi. So if you are not ready to solve your own problems ungathatha inkinga zakho ungena nazo emshadweni. Number 5 enye inkinga esinayo manje abantwana. Yes. Especially uma uke washada waba nabantwana nayo uyenza uza nani nabantwana bese nizothola umntwaneni sibiza nge-golden child. Bese laba bakhe nalaba bakho babashaya wena uthi umntanakho ushaya umntanethu. So if you are not ready ukuba ublend family you need to think twice. Because uzoshada uphuma emshadweni ube nomntwana uphuma ku-divorce ube nani nomntwana kuba wesi umushada nalo muntu nabo mama babantwana bakhe mabasaphila. So you need to deal with that. So you consider your options. Umfundisi ushilo something esihlelile ngayo wathi yena manje angeke asukele umuntu bangayanga ngotesta. Asiye ku-spiritualize izinto siye kuvala izinto ngeblanket. Isimo esiphila ngaso manje sinzima bazalwane. Before uyozifaka empini yazi ukuthi uzifaka kuphi. Amen. Amen. Abantwana, we are in the season of blended families. Abantu esiwashadisayo emasontweni namalanga bisho uthola ukuthi umfo una-3 abantwana. Emishada nosisi losisa nabantwana. Losisa ka-3 akalanga ukuthanda abantwana engasibakhe. Uphuma ku-divorce unabantwana. Uza nabantwana. Nizoyenza eway. Yazi uthi u-Exodus. Uthi u-Exodus indoda ebenomntwana yangamthanda umamayo. Kumele ukuthi leyo ndoda mayisherifalayo lo mntwana walo mama engamthathanga imnike double portion. Umuntu eza nabantwana ungafuni ukuba exclude empilweni kababa.
ngoba uzokwazi the day le ndoda ifile ukuyithanda abantwana bayodlula wena. And ungafuni uprioritize abantwana bakho. Angithi nabo baba ushonile. Naye lo vele nenkinga zakhe. Labantwana ababeyibeke. Yazi abomama basesportini banokusihlula futhi lesikolo wakhe. Ubathola bathanda abantwana bamadoda akudlula abomama basontana. Umuntu afihle ngoba ufuna ukuthi ba-appear bayi-perfect family. Ithini amen. Amen. Usefihle la. Mina nkosikazi ukubuza singakhe abantwana. Sithi sina 2. Kanti sina 5. Niyangiva ne? Vele ngina 5. Thina una 5. Yeah, vele ngina 5. Manguzi bathi ngina 5. Amen. But we want to appear as this perfect family. Silimaza abantwana. Number 6, the in-laws. Umama ithintile kakhulu. Ama in-laws uma ningakhoni ukwanika ama boundaries bangenelele family baphathe nge-remote control. Indoda yakho uma bosiswayo bakudelela akusibo siswayo bakudelelayo. Indoda yakho ekudelelisa ngabosiswayo. Ngoba indoda yakho umuntu kumele iphila. Uma Mthombeni ubishop uvele wathi futhi imele noma sowufile ihabe laba abaphilayo. Abakhipha. So uma behlule kumele iphila unga expect ukuthi izawuvela emaphupheni izovela. Futhi thunyelwe la yibo futhi. So your husband must be able to protect you. And you must also be able to protect your husband. Uthi uphathi manje ufakazi aya la eJeriko. Uthazame ngibize bakithi. Ngabiza abakhabo lo. Ngiyazwakala ne? Futhi bekayothi noma mtholile la. Bekazokhona ukuthi basekhaya yibo bangabi nalesithombe la inhloko. So ukuthi sibamba umakoti enzile so. You protect your wife. You protect your partner. If you are not ready to protect someone, ungasashadi zihlalele. Role and responsibilities. Role and what? And responsibilities. Abantu babangaloko lapha. Number 8, the issue of careers. Sishadene sila. Mali misebenzi yaphela bazalwane lapha. Kunalento bathi artificial intelligence. Bafaka ama-robot, bafaka ama-system. Uma ungasi-upgrade ufunde sometimes uzosala ngaphandle. So sekumele mina ngifunde. Mabe si-comfortable ukuthi vele sihleli soyi-2. And makumele ngifunde sekunomsebenzi uvelayo use-Cape Town. Senzele kudliwa abantwana, kudliwa indlu, kudliwa amakari, abantwana baphuma esikoleni ngoba wena ungangithembi. Isikhathi esikiso manje siyadimanda. Nankosikazi wami, ngangimshiya mina ngihamba ngiyoyihlalela leMozambique, ngiyihlalele koZimbabwe. Ngaze ngishumayela ngiphethe iBhayibheli. Manje ningizibuzile ukuthi why bengiriska kangaka? Ngoba manje ngisebenzela ukuthi ngisebenzela lekamhlanga, ngifuna ukuya every day ngizolala endlini. Mangaphendula ifoni ngiyalwa. Ngingafona Thothi yena ithi yakhe la ibhizi mutanenzela i-screenshot ukuthi bekakhuluma nobani. Ngiyadlala bese. Amen. Sengishala phasi. Never marry someone ongakholelwa lento ongakholelwa kiyo. Never marry someone who don't believe kulento okholelwa kiyo. Akunandoda ongazidlulisela yona. Akunamfazi ongazidlulisela yena. IBhayibheli was very strict. Nithi don't intermarry. uSolomon uNkulunkulu bekamnikile igrace ye-wealth. Makamune 700 yabafazi nomunye bekeza noThixo wakhe. Never marry someone
someone ongakholelwa entweni okholelwa kiyo. The biggest mistake esenzayo empilweni ushada nomuntu ongakholelwa entweni okholelwa kuyo. Wonke umuntu makabhekana nobunzima ubuyela entweni akholelwa kiyo. Uzoza sontweni Sunday ugqobisa imithi ngoba la ekhaya gezwa ngemithi. Ufuna uzosevisa ibandla likaJehova ngokuthi uhloniphe indoda yakho. Ungathathi umuntu ongakholelwa entweni okholelwa kiyo. Ophahlayo akashade nophahlayo. Osindisiwe akashade nosindisiwe. Ningamphikisa bakabaningi abomama abanalelo pheli. Uthi wenziswa izinto ongakholelwa kizo. Akunamuntu ozomlungisa entweni akhulise ngayo. Lithi iBhayibheli ukhanya hlangana kanjani nobumnyama na? Amen. Amen. Mina ngihlala phasi nginxa isikhathi. Into ezinayile ngizibalile ngithe kwangimali communication, icansi, adult, abantwana, ama-in-laws, nangona responsibilities, ama-careers, ne-belief system. If you are planning to get married again, ekuqaleni akusho lento azange uzibheke. Imakhelwane? Ekuqaleni azange uzibheke lezi. Zihluphekisile. Ungaphindile lephutha. If you are planning to get married again, hlala phasi mntana sekhaya. Ucheck ilist. Okugcina ngicise ngihlala phasi. Siyavala nala. Yonke i-blessing must be traceable. Yes. Traceable. Ungashadi nomuntu ubona imali ungazi ukuthi ifika kanjani. Ungachazwa i-soft life ungazi imali uyaphi. Niyathanda thina masibafundisi sidlama yazi. Ningazi ukuthi le drama sithatha. Every blessing must be traceable. Amen. Nyanyiva nentsontayo. Ayazi umfundisi wethu utshintsha amakari like God is blessing you. Uzovela umatshala. Athi imali ekhampani sasiklina tu i-Watchman Design Exchange. Every man you meet, every woman you meet, yazi uNkulunkulu wakhe, and imali yakhe must be traceable.